Haleluya. Ngelela ibandla lamaziko labhaliwe ezulwini naNkulunkulu. Haleluya. Hlanganyela nezigidigidi zezingelosi. Haleluya. Ugogo wakaNdlovu obingelelayo egameni likaJesu. Ngizobonga uJesu bazalwane ikakhulukazi. Haleluya. Ngizobonga uJesu. Uyamangalisa. Haleluya. Ngizobonga uJesu ophulukisayo. Ngizobonga uJesu olaphayo. uJesu ovikelayo. Haleluya bazalwane. Bengima la ekhathini eziningi ngifakaza ngithi uJesu ngifikile kuyena kule ndawo wangiphulukisa kushukela wangiphulukisa ku-high blood wangiphulukisa nakwezinye izifo nje bazalwane. Haleluya futhi ngangiphulukisiwe ngempela. Haleluya. Kodwa kukhona i-test engike ngadlula kuyona. Haleluya. Emavikini nje adlulile ngangena kwi-test ukuthi ngisangakusho yini lokhu ebengikusho bazalwane. Haleluya. Ngabanjwa isiyezi nje aye futhi kwathi neso nesiyezi noma unenzulwane. Haleluya. Echaza ukuthi isiyezi sikushaya phansi. Kodwa mina inzululwane. Kuphenduke wonke lamatafula lawa aphenduke. Bheke phansi, abheke phezulu, abheke phansi. Bazalwane yangihlasela lento. Haleluya. Kwaze kwafika lapha abantwana bathi ngeke ma, ngeke. Ngoba manje ivele ifike nje ithi gqu. Vele kuphenduke konke ithi gqu, phenduke. Kube sengathi khona iscrew angazi sinjani la ekhanda sithi gqu. Mangithi ngiyalala umcamelo ushone phansi. Bazalwane, hayi bathi abantwana nokho ake sikuyise kudokotela. Bangithatheke bangiyise kudokotela ngoba manje kusho ukuthi ukuvuka kwami ngivuka ngento edakiwe nje, ngidakiwe. Haleluya bazalwane. Hayi masifika kudokotela, udokotela athi BP athi shukela zihamba kanjena nje zibheke zibheke le phezulu phezulu athi uma ngingakuyisa esibhedlela uku-admit ngiyoba ngazi ukuthi ngenza hhayi bazalwane ngiyafakaza ngibonga amandla kaNkulunkulu ngibonga namandla omkhuleko eyi bazalwane lithi umkhuleko olungileyo haleluya bakhona abazalwane abathinteka bakhuleka abazalwane ngikhumbula kuqala kungiqala kwi-Saturday ukuthi ngalala kwaze kwashaya 12:30 bona 12:30 ngisesembhedeni kodwa uma abazalwane sebethintekile bekhuleka iy'ngane zangibona sengiqhamuka ngale emakhishini yonke indawo ngenxa yomkhuleko. Ithi unamandla umkhuleko olungileyo. Ithi unamandla unamandla umkhuleko bazalwane. Amen. Wabalungile. Uyamphilisa nogulayo. Haleluya bazalwane ngavuka. Bangisa kadokotela nje ke kodwa kusho ukuthi ke lokho udokotela akubambayo uthi kunyuke ngalendlela ukuthi hambani naye manje nimise esibhedlela. Ningayi naye ekhaya. Ngiyanitshela. Haleluya bazalwane. Haleluya. Okusho ukuthi ke udokotela akwenzeke okokuthiba bazalwane. Angifuni ukufihla lokho ukuthi kuthibeke. Sihambeke nabantwana masifika esibhedlela sifike ebusuku la ePrix lika Sam. Eh uma ke amanesi eseqala ukungizenza lezinto zakhona bayahleka. Hawu ahleka namanesi. Athi hayi gogo yini ufunani kwenze njani? Manje ubhalile udokotela ukuthi eh emergency case. Bathi emergency wena. Wena emergency. But bathi hayi bogogo usudlala ngathi. Bathi hamba utshele udokotela wakhe ayihlole kabusha imishini yakhe. Haleluya bazalwane. Jesu ofunayo. Lo Jesu engamamukela ngathatha yena ngathi Jesu Sengikholwa yizwi lakho ukuthi wena uthe uphilisa zonke izinto. Uyayiphilisa zonke izinto. Ayahleka amanesi. Nami ngiyawubona umshini ngithi pho manje seningihlekayo. Bayahleka bayaphela. Ngisini bathi hamba utshela udokotela wakho asevise imshini yakhe. Haleluya bazalwane. Haleluya. Uma sekufika sengibona udokotela, uthi udokotela ngi-admit lutho la kuwena. Jesus. Haleluya bazalwane. Haleluya. UJesu evele. Uyavela bazalwane. Wavela wathi udokotela akukho lutho angi-admit lutho. Uma ufuna ukuzenelisa uyohamba uye ekliniki leli langa kini. Bungafanele ukuthi ula wena. Bungafanele. Manje kayahleka amantombazana athi ukuthi nawe gogo nje uvele wanje. Hayi bazalwane ngoba sinje phela. Yes. Sinjena nje. Amen. Manje wena ufanele ukuthi ufake isiketi sakhe eside ubophe iphinifa. Ulithi nhlamvu. Usuthatha itshalo. Ulithi nhlamvu itshalo okhalweni. Bese uyabonakala ke. Manje uyabonakala vela ubonakala. Dumisa uJesu ke. Selokhu nje selokhu ke kwenzekile lokho. Hayi ngiyaphila bazalwane. Jesu. Amen. Haleluya bazalwane. Jesu kodwa ngizobonga uJesu. Uma ngingamphakamisi angenzele khona. Bese kuthi evikini lelidlule bazalwane. Kuthi makushona ilanga nje undodana uyabuye emsebenzini ngemoto nje bazalwane ayithenge manje nje ngoDecember. Uyabuye lapho something to 8 8 kanje. Haleluya. Bese kuthi ngaleli langa leli angilikhohlwa. Bese kufika nje ukuthi ngabo 4 to 5 kuvele kuvuka umhlabeleli owakwahlatshelelwa enye yamadodakazi la. Lothi besingazi ukuthi ukhona. Manje sesiyazi. Ngime nje ukuthi manje sengiyazi ukuthi ukhona. Ngoba vele ngiyazi. Ngimbone ngiphulukisa izolo nje. Jesus. Haleluya. Ngime la ukuthi sengiyazi ukuthi ukhona, sengiyazi, sengiyazi, ngingazi ukuthi yini. Ngime ngime ngithi ngiyangena endlini kuthi ukuthi umhlabeleli sengiyazi ukuthi ukhona. Kade ngingazi kuqala kodwa manje sengiyazi. Haleluya bazalwane. Ngize ngiphumele evrandi, mangiphumele evrandi. Indodana ukhuluma nge-open air, angazi noma nami ngikwazi ukuyi-open air. Haleluya. Angikaze bazalwane ngithandaze ngikhuleke. Ngisho dlula ngomgwaqo angikaze. Ngeke ngikhuleke nje egcekeni lami ngizungeze, ngizungeze. Kuvele kufike ukukhuleke engingakwazi. Ngidumisa uJesu, ngidumisa uJesu. Ngidumisa uJesu bazalwane. Isikhathi eside kwehla nenyembezi. Ngikhuleka ngikhuleka nje umkhuleko omude. Khulekela nje nesizwe sonke ngikhulekela ngikhulekela wonke umuntu. Kanti uJesu bazalwane uyangiphakamisa. Jesus. Uyakulifta. Hallelujah. Amen. Umama uyasifundela izwi ukuthi uraise standard. Esho njalo lesilungu. Khuphula Izinga. khuphula izinga. Amen. Hallelujah. Kanti uJesu uyangikhuphula. Ukhuphula izinga lokukholwa kwami nokumethemba kwami nokumazi kwami njengokuhlabelela kwami. Hallelujah bazalwane. Lithi mazithi nje ziyako 8 bese bengqongqoza abantu. Bathi angithi kwaNdlovu yebo kwaNdlovu. Bathi hayi sizosho ukuthi nangu indodana ngale. Kulo mgwaqo nje umusuzo ujike ehhotela nangu oye ehhotela ukhuphuka. La nje eceleni kwaseduze. Ukuthi ingane ayingabe isafika ke ekhaya. Haleluya bazalwane. uJesu eseyerezile standard. uJesu. Amen. Haleluya. Bathi ke usephoseka nemoto phansi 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 phansi. Haleluya. Bathi kodwa akanalutho. Akanalutho. Jesu. Ngiyabonga ngani? Ngayisa ntoni? Efanele. Angiphumelelanga ukuya kodwa baya abantwana amadodakazi ayekhona. Ayobona khona ebusuku baze bamdonsa-ke. Haleluya, haleluya bazalwane. UJesu uyophula. UJesu kwesinye isikhathi uyakulungisa, akulungiselele, kanti sikhona isimo ebesokushaya phansi. Haleluya bazalwane. Uma sebefika ubaba, sihambe siyobona ubaba Gumbi. Ha bazalwane. Ibuye phansi ingane, phansi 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 phansi. Haleluya. Amen. Angazi bazalwane, ngiyaxoxa nje ngoba uJesu ungenzela umusa, usenzela umusa ekhaya kwaNdlovu. Wakhombisa nje isandla sakhe eyomphomula phansi, uthi sekuyima exoxa ukuthi uthi ngake ngazama ukukhahlela, ngingaze ngikhahlela, ngithi ngikhahlela i-windscreen, yayafike yalala ngohlangothi lwakhe. Haleluya. Uthi akazi noma ingoba ngangingalikhiphanga ibhande, ukuthi ngathi uma ngivula ifasitela ngithinta ibhathini yefasitela avuleka. Haleluya. Baphuma abazalwane, baphuma ephila, kukho ngisho ukuhwebheka nje, akukho lutho nje, akukho lutho nje. Ephuma lapho phansi uthi ngangihamba nginyathela, ngingazi noma ngihlehlele emuva kulowa mgodi ophansi, mhlambe ngishona phansi. Esekhuphuka-ke manje, fanele akhuphuke, bamemeza-ke abantu, bathi khona lapho. Uthena hayi ngikhona. Uthi bamangala abantu. Haleluya, haleluya. Imvuselelo nje uJesu eyenza ngekhaya lakaNdlovu, bonke ababema babethi uphi umnikazi wale moto? Haleluya. Kodwa uJesu bazalwane, ha athi umama wayesehambe phambili, uhamba phambili kwethu. Haleluya. Ayovimba lo Jesu esimkhonzayo, obiyela amakhaya ethu, elithi izwi ukuthi emina abiyele ngentuthu nangomusi, kuthi ebusuku abesebiyela ngomlilo, ngelangabi lomlilo. Haleluya. Ngiyamdumisa uJesu bazalwane, noma eyo-check up kodokotela bathu right, akanalutho, akanalutho nje. Akanalutho bazalwane. Uyaphila. Ngibonga uJesu ke kulokho ukuthi uyazi ngibheka imvuselelo nje ukuthi bakhona abavuselelekile abendawo, ukuthi ey kusho ukuthi uyakhuleka, usho njalo indodakazi, kusho ukuthi uyakhuleka, kuyakhulekwa kulela khaya, kusho ukuthi uyakhuleka umama walela khaya. Haleluya bazalwane. Ngiyambonga uJesu bazalwane. Bekuyilokho kakhulu enhlizweni yami ukuthi ngeke ngingambonga uJesu, usengenzele kubili kuyalandelana, kodwa uJesu ephakama. Jesus. Haleluya bazalwane. Singayaphi masingasuka kuye? Jesus.